Story time guys, ngicela mewukuthi uhamba ngo-Uber, ngicela uyilalele le video yami ize ifike ekugcineni, cause ngibone ukuthi angenze le video ukuze ngi-alert-e abanye abantu ukuthi bebe aware of izinto esihlangabezana nazo nezenzekalayo, cause mina today kwenzeke into e-strange. Hlampe kwabanye abantu ku-normal, hlampe ngiya-overreact-a or kanjani angazi, but mina kumina kungithusile well, cause into ebiqala ukwenzeka kumina and ibi-shady and ayingichazanga, like ingithusile kahle kahle. So into eyenzakalile this morning, bekade ngihamba ngiye esontweni, nga-requesta. So uma ngi-requesta, ubhuti ayi-accept-e i-ride yami, afike azongi-pick up-a. Ngalesi khathi esasendleleni ezongi-pick up-a, ithi we on our way to i-destination, like la ngiya khona, sisendleleni already, usengi-pick up-ile, yabo. So mase esefika ngimbuze, ngithi mina, "Hayi bo bhuti, why ithi sesisendleleni eya la engiya khona, khona bengiya esontweni, why ithi we already on our way to church while usazongi-pick up endlini?" And then mayefika yena a-press ngazuthi uyayiqala i-trip yethu, kanti ithi uyayifinisha, yabo. Mase kumina kungena i-message from Uber ukuthi i-trip isiphelile and ilo mase kuthiwa it's shorter than expected, yabo. Ayi, ngiqale futhi ngibe curious ukuthi hayibo, kanjani manje, cause yena uthi kuyena ku-right, but kumina ngilokhu ngithola, yabo, ama-message. Mase ngiyamtshela, ngithi mina, "Bhuti, nansi ithi kumina i-trip yethu isiphelile, kodwa ikhande sizosuka la." Athi, "Hhayi, angazi ukuthi wenze njani lapha efonini yakho," yabo. Okay, fine, like ngilokhu nginaleyo nto lokuthi kwenzakalani. Ngithi mina, athi kumina, "Uyazi ukuthi siyaphi nendawo?" Isho, yazi nakumina la sekuvele ukuthi isiphelile i-trip yethu. "Uyazi ukuthi siyaphi nendawo? Ngicela ungi-direct, ungiphe ama-directions." And I'm like, "Ngicela u-navigate lapho la siya khona," yabo. Athi ngeke aze akhona uku-navigate because u-online, angeke uvume, cela ngi-navigate mina. Fine, ngi-navigate. Sithe ngisa-navigate, sisaphuma-ke ku-estate engihlala kuyona, then muza la ku-estate uzongi-pick up, ungena ngekhodi. Bengimsendele ikhodi ukuthi angene, then mase usuphuma bayaku-scan uphume. So yena sesesisegeyithini, sebethi bayam-scan ukuthi aphume, am-scan ama-security, ingavumi. Bam-scan ama-security, ingavumi again. Mase beyambuza ukuthi, "Bhuti, sicela ukubuza ukuthi ungene kanjani, cause lana siyaku-scan-a, awu-pick up kwi-system yethu." Athi, "Ngingene ngale," and loya bhuti angazi ukuthi wenze njani, but oyimuphi ubhuti okungenisile, cause kufanele ngabe ama-details akho onke ayavela lana while mesiku-scan. Athi, "Eyi, akazi-ke, shuthi i-mistake yenziwe i-security limngenisile." Akukaze kwenzeka ukuthi umuntu angene la ngaphakathi kwi-estate ehlala kuyona unga-scan-wanga. Usebenzisa ikhodi, then bayaku-scan-e ungene, mase uphuma baku-scan-e yonke ama-details akho avele, mase uyaphuma. Kumina ku-click ukuthi no man, this guy kade ezongi-pick up, ithe we already on our way to kwi-destination yami, and then mase sengi-pick up-ile isithi sesifikile kwi-destination, of which besingakafiki, besingakasuki isho ukusuka. And phinda futhi egeyithini akwazi ukuthi ungene kanjani lo muntu lo. Bathi, "Okay, fine, cela usinikeze i-code ongene ngayo." Abuke mina, mase mina ngiyisho ikhodi, bathi, "Umuntu ohamba naye um-pick up e-block 24, e-block ohlala kuyona?" Athi, "Ya, ngim-pick up khona." Ayi, ngehlisa iwindi, ngibuza ubhuti, ngithi, "Bhuti, ngicela usondele ngala, i-security, sikwenzakalani?" Angichazele ubhuti, ngimtshela ukuthi, "Bhuti, mina already vele le ndlela yethu angisayiqondi vele, cause this guy ngalesi khathi ezongi-pick up ithi we on our way to my destination, then mase esengi-pick up-ile isithi isiphelile, sesifikile la siya khona." Kuyaba manje futhi la egeyithini akulentonje, akwazi ukuthi ungene kanjani, like uthi kube ne-mistake, aze amaningi bo ama-mistake kuyena, yabo. Ayi, kube khona into ethi kumina, "Ntombazane, jumpa kule moto, cause there's no way like ukuthi unga-ignore ama-red flags amaningi kangaka." Ngijampe. Ngiphume ngitshele, "Bhuti, ncese ukuwastela isikhathi sakho, but it's fine, you can go, ngizo-request again." Alentuze ahambe kubhuti wabantu, angibuza ama-security senze njani, simvulele noma singamvuleli, because phela abakwazi ukudedela umuntu abazongene kanjani. Ngithi mina, "It's fine, muvuleleni aphume, aphume." Then mase kuphumele enye i-security-ke ngaphakathi-ke, elinye seliyangibuza ukuthi yini kwenzakani. Sengiyamchazela-ke, "Sisuyaphi?" Ngithi, "Ngiye esontweni." Athi, "Ayi, my sister, shuthi ngobuya esontweni, hhayi, uNkulunkulu wakho uhamba nawe, cause is-strange lento eyenzakalayo." So nje guys, ngifuna ukunitshela ukuthi ngicela nibe wash, like nibe niqaphele, like izinto ziyenzeka la ngaphandle. Angazi nami ukuthi mhlampe ukube zonke lezi zinto ezenzakalile ngabe kugcine kuphelele phi ngami. I don't know, mhlampe ngiya-overreacta, I don't know, mhlampe ube nenkinga noma angazi, angazi ngingachaza ngithini, but kumina bengiqala ukuthi kwenzeke into ekanje, ukuthi ngijwayele impela ukuthi ngirequeste, uma ngirequesta angibi nenkinga kanje. So namhlanje bengiqala ukuba nale nkinga, and into nje futhi eyenza ukuthi ngithuke kakhulu ukuthi mase sebethi bayamkhipha egeyithini, akwaziwa ukuthi ungene kanjani. So guys, ngicela nibe careful, nibe safe. Thank you. Ngizozama ukuthi ngithole ama-details akhe lo bhuti, ngiwashere. I don't know, ngiwashere noma ngingawasheri. Ngicela ukuzwa ngani.